ngizule naye udali wami ngimbonisa uthando semathandweni ngizule naye baby wami ngimbonisa uthando semathandweni ngizule naye udali wami ngimbonisa uthando semathandweni Eshaka Marine baby wami ngimbonisa uthando siyoyigibela i-private jet sindize emoyeni ngimbonisa uthando siyoyigibela i-private jet sivakashe Kapa ngimbonisa uthando semathandweni ngizule naye baby wami ngimbonisa uthando Number 9. Kumele khuluma phela bekhe uAli mfowethu mgube ngempela hamsana eJava zemnika uyakhuluma ngempela uAli nsizwe nje ngempela evamsene ngempela ukuhamba nabaculi abaningi yathanda ukusebenzisana nabaculi uyakhuluma ngempela uAli mfowethu mgube usebenze kakhulu ucela zemnike uAli mfowethu mgube uphinde ngempela wasebenza kakhulu negcoma elisha uphinda wasebenza ngempela nokuthokozana imvukalanga lensizwe ngempela insizwe ngempela ushaya umaskandi ngendlela ezizekile phezulu awusoli mntu namhlanje ke ayikho into okwazi ukuhamba nayo ke uNtando okashangase madoda kodwa ke uqinisile uthena manje nje ke sentenzayo uzabe esekhona obathi ke namhlanje ohlelweni olumnandi kakhulu sithi ngempela sigijima ngenqina udaba esikhuluma ngaloko ke namhlanje emva kwehora leshumi nanye sobe ngempela sibheka indaba yokuthi
umehluko wothando lwamanje nothando lakudala imuphi kodwa ke ungangilandela epage lami uthi TWE production usho ngempela ngabe ke uthini imbono wakho noma ke uphinde ungibhalele ku WhatsApp yami uthi 079 025 38 24 soko ninadoda engigijimela njengamanje ngithi nombolo 9 Number 9. Na baba yangambe siyabebaneke bakuzeni bayanglandela siyabebaneke kuzane na baba yangamlandela ababoni ngihamba ngedwa ngihamba nendoda endala nilandela usuka sando wensizwa ngeke nilonge ake nibheke kahle bafana ngibukeni ngeke ngeke nilunge baba spensani nilandeli ashe angijimi ngiyaqhaqha spensani shona nvanzi shona yojuluka ngemaza spensani aninda nje spensani gcina ngokumbuka ngamehlo bafana yenzo kwami nawe yenzo kwakho ndoda anganjani abasebenzani bakuzenwe bobo anibone ngizwa mkhulu ukhuza laba bafana ngeke baluke wabikheya ukhuze laba bafana nisukela ukhozi ngenja wacele mtaka makhaya wezwilo msonto bakuzeni aniboni bayamlandela labafana aniboni bayamlandela we mami izinsizwa ziphelelwe mama ngiyandele abasebenzani hamba kancane angishahe ndiya kodwa ngeke nifike abasebenzani nonke ningilandela we bafana ngeke nilunge abasebenzani awe awe oh yeah abasebenzani awe ngeke nilunge bafana abasebenzani thini landela vele kuthi angife abasebenzani anazi ngihla nenyuka neza wash hey ingani mina ukukho umnumzana usibani bayifaka mazavana isandle kwabona ngitheki mina ngeke nilunge bafana ngiyinkinga ngishayo ngaphansi ngishayo ngaphezulu ngishayo phakathi nendawo nginiphethe ngenqina bafana bami ngiphuma South Coast phansi endabeni zaseJolven angazi ukuthi ngizomthini baba oho ngisibona ngizhlaba kabike kule game ngasihlaba umini umantongomane benosibuka abaqofa abuye ngokuzolalo ho my babo ngitheki nina aningazungimela manje anizwa what theki nina ngidlala islow
abanye bawubiza ugiya into nje uthakathiwe mfana wami ngiyawuthakatha uzwe oho yona lena abasebenzani bayehla bayenyuka yona lena basingela mina elinye ilanga uzokhatha abasebenzani ababheke bajabulise yona lena ngeke ndunge abasebenzani wesibuka abasebenzani ngiyabangena zizizwa ngiyabangena abasebenzani ngiyabangena zizizwa ngiyabangena abasebenzani awuzikhathe became takamthunzi it's awuzikhathe This song is presented to you by Extension Point, Best internet radio station in the planet. It's your boy Stensik Major on Extension Point, live and beyond on the Major T Groove, 12 to 3. 12 to 3. Ngibengele mzathu Ntando for Dlamini Lucky D. You are listening to Extension Point FM, live and beyond Mzansi. WFC. Food for thought. WFC. Food for thought. Sanibonani, you're listening to Uzinhle wakwaMbhele uhlelweni lami oluthi vuka uzibheke on your favorite radio station Extension Point FM, live and beyond Mzansi. Sanibonani balaleli, uSibusiso aka the Vid Dots. You're listening to Extension Point FM, live and beyond Mzansi. Ngibeka duza ngempela yavika ngempela inambolo 9 wena ke ngempela bahope umfana wale phansi South Coast madoda bathi inkukunuza bese bene farmer zapha lesedlekwa kona kudlula benze njalo shakathi yabo nanga upipe lentombilekiso kala ijikize kuyena madoda asomadoda helikile mabhela nyawo ke leli madoda ezinye zenkunzi madoda za le phansi South Coast uzakhuluma ngempela bahope kwahlabana ngempela ngemoto ebizwa ngokuthi Fortune emncidisele noka MTN ngo2017 awu madoda zavuma izinto zathi hayi ubahope ngempela useyinkunzi ngempela okade ke ngibambe kamnandi ke uhlelo ngingedwa madoda ngithi ngempela Sigijima ngenqina ngempela la ku Extension Point umsakazo ngempela ohamba phambili eKZN bayazi abaningi okade ke eNingizimu Afrika ke njengoba singabasakazi ke bakumaskandi ngempela sikhuza ngempela impi yabaculi nje basazi ukuthi ngempela endimeni amaskandi baningi abalandeli abadlula emhlabeni ngenxa yazo ke izimpi lokho ke siyakhuza kakhulu sithi kubi phansi ngokulwa ngemnyama hlanganeni noma ngathiwa usupporter elinye lekhawu lakho nawe usupporter elinye lekhawu lakho bese sazi ukuthi umculo usahlukana ngokhawu lami kodwa siyakhuza ke lokho noma kanje nje eNingizimu Afrika ngempela nje basazi ukuthi umqali walemculo ngempela uphuza ushukela umfoka Bhengu uyena ke umaskandi oqala ke lemculo ngesonto eledluleke ngolesithathu ukhuzana umfompungose uke waqoqa ngempela abaculi abaningi ukubala ophuze khemesi umqabla sheshe nabanye abaningi wathatha imbuzi embili wathi bafowethu ake siye khona lapha kaphuza ushukela kuyidlozi lamaskandi sihambeni socela inhlanta phela bafike lapho bamukeleka kamnandi bangena phakathi bephethe ilwane zokukhanyisa bafike bacela ke phela ukushisa impepho bathi sebekhathele impi yomculo amaskandi ngeke basathukana bathi phansi ngokuthukana baningi abalindela abadlulayo emhlabeni basebesuka ke lapho bahamba baya elibini lakhe bafike baguqa khona nje basazi ukuthi ngempela sindle emnyama sinenkolelo ukuthi ngempela mawukhuluma nomuntu ethuneni usuke ekuzwa lokho ke sikushayele izandla ke kukhuzani umfompungose umhleli weMabhida njengoba sazi ukuthi ngempela awusekusele ngempela izinsuku ezingaphansi kwezishumi ngempela ngithi ngikusebenzisa isikhombisa ngempela izinsuku ngoba ke umgqibelo ozayo noma kanje nje ngempela zikamile baningi ngempela becwe bazabe khona lapha kule yangqopha mlando ngempela imicimbi ngwana amathikthi asele noma kanje nje kusasa lapha ya eMabhida umhlangano weinduna zonke kuzoxoxwa kabanzi ngawo ke lo mcimbi okodi ke noma kanje nje kothi ubumbana ngempela hora le12 uyobe ubhome wakhola ngempela ngoba ingeme ngiphethe namhlanje zemnandi ngezinto esimangaliso angifuni ukusho isikhathi ngempela ngifuna ukusho isikhathi ngigijima ngempela ngithi number 7
Sanibonani balaleli, uSibusiso aka the Vid Dots. You're listening to Extension Point FM, live and beyond Umzansi. This is your gig guide. Gig guide. Gig guide. Gig guide. Gig guide. Gig guide. Iguphi vibe. Number 8. Abasawazi ukweshela intombi abafana banamhlanje abasawazi ukweshela intombi abafana banamhlanje abasawazi ukweshela intombi sebedla ngamabala okwengwe badla ngamabala sebedla ngamabala okwengwe badla ngamabala izingane zethu azisawazi nokushila lokhu ukukosha iziphethe ngobuntombi baya izingane zethu azisawazi nokushila lokhu ukukosha iziphethe ngobuntombi baya amasiko lomhlaba abafana banamhlanje abasawazi ukweshela intombi Funky love, never let you come resist. Funky love, never let you come resist. Funky love, never let you come resist. These are my photos. These are too Number 7. Ingoma ngempela mnandi kakhulu ngempela yakhe ke Nkosi yamagcoka amadoda umfula semncane ngento esimangaliso kodwa ke ozekabi ngempela endime namaskandi madoda ushaya ngempela ngomnandi kakhulu ngempela abafana banamhlanje ngempela abasakwazi ngempela ukushela intombi ebabheke nje umzuzu mini ngaphambi kume lehora le-11 noma kanje nje makubumbana ihora le-11 usigananda uzobe seza ezofunda indaba zokubumbana kwehora le-11 okade ke noma kanje nje kukhumbuza ngempela kunombolo 10 beku Ali Mfaka Mgube ngempela ethi Ntando umuntu wakhe yamsana uJabeza Mnike kodwa ngempela ku number 9
9 kwawubahube ngempela ethi bashona lena lenga abazi kubenzani kunamba ethu ami ngempela uzuleke ngempela bekuNkosi emagcokama ngempela kumnandi kunje ngempela Sigijima ngempela ngenqena kumnandi kunje ngempela sisina kushunqa uthuli ngempela sithi into yakithi le into esikhaya ngayo sinde emnyama ngempela siyifaka lento noma kathiwa uglama noma kathiwa ucheese boy siyifaka lento ngisingisi ngempela ayingene ngempela lento into yakithi le mculo wesintu umculo ohamba phambili akusona umuntu kumnandi ngempela kunje ndiyafika nje besazini ngempela namhlanje impela sonto yesabatha abantu mningi ngempela imicimbi yezekayo ngempela abantu bayashayela sicela ngempela ukuthi abantu ungaphuzi mase uyashayela lokho ngempela kobeka impilo zabantu engcupheni mawuthi ngempela uyahamba mhlawumbe khona umcimbi uyakona beka umuntu eceleni ongaphuzi ukuze akushayelele ngoba ke lokho kubudedingi ukuthi uphuze mase uyashayela 3 minutes before 11 o'clock emsazweni umnandi kakhulu ake ngibize ngempela abantu ngempela ke abambalwa ngempela abahleli ngempela entweni zethu ezesintu ngempela ngibala ke yena umshini insizwa le phansi eshowe bese kuba ke ukhilometer insizwa le phansi madoda koxopho madoda bese ngibala ke umshovo wale empangeni bese kuba uphumzile wakhona exopho bese kuba usicelo bathi ke sihleli ngempela entweni zethu zesintu. Economic Freedom Fighters EFF ngamafuphi ithi izobenzela inkawungenje ontabaka ikhonjwa ukhethweni la kulonyaka lokhu futhi kuzobe kufakazelwa ikusasa eChatsworth Sports Ground kanti sekuqala ukuzwela kubahlali baseNingizimu Afrika ngaba kubize ngelune enkulu emnyama ethiwa load shedding. Mlaleli selibumbene ihora le-19 emini sawubona kuleli ihora ke ngikuphathele indaba ezithi i-Economic Freedom Fighters EFF ngamafuphi ithi izobenzela inkawungenja ontabaka ikhonjwa ukhethweni la kulonyaka lokho futhi kuzobe kufakazelwa ikusasa eChatsworth Sports Ground. I-EFF ithi sibonile ukuthi uhulumeni ophethe ufana nje ncamashi nobandlululo ithi yona izokushintsha lokho futhi izoveza ikusasa izoveza lokho kusasa enkundleni yezemidlalo lapha bethi khona bazogcwalisa iChatsworth Sports Ground.
Phela iEFF izobiqhuba umkhankaso wayo eChatsworth Sports Ground khona kusasa nje lo mhla ka24 kanti kuzobe kuboshelwe abaculi abadumile besongumo owengamele iqembu layo iEFF kazwelonke uJulius Malema azothula inkulumo yosuku kanye nomqulu walo kuleli qembu. Khona manjalo sekuqala ukuzwela manje kubahlali baseNingizimu Afrika nangaba kubize ngenunu enkulu elumayo futhi emnyama esabekayo eyaziwa ngeload shedding. Lokho kushiwe izakhamuzi ezishiye futhi zinembuzo eminingi ukuthi njengoba ungqongqoshe wezezimali ethi isixazululo asikatholakali futhi kubi njengoba usuku isaku state 4 kanti lithi kusasa kanti lithini kusasa ngeNingizimu Afrika. Khona manjalo Eskom usesezinkingeni zezimali kanti bathe sebethumele abanye ochwepheshe eMozambique ukuze bayohlola ukuthi inkinga ikuphi futhi iphunywa kanjani kuyo lenkinga. Kanti izakhamuzi zona zisale nembuzo ukuthi ugesi njengoba wenza ubucisha iqhamu nje futhi bakhala ngokuthi lesi silwane esikhulu sibadalela izinkinga nakosomabhizinisi abasakhula okuthiwa iload shedding. Ngizibeka lapha lezi zehora le11 kanti ngikukhumbuza ukudabo belamba phambili nobeluthi i-Economic Freedom Fighters iEFF ngamafuphi ithi izobenzela inkawu ngenjo ntaba kayikhonjwa okhethweni la kulonyaka. Lokho futhi kufakazelwa ikusasa eChatsworth. Ngiyazibeka lapha kanti ngikukhumbuza ukuthi uma ngabe ligamanxa ngizobuyisa ngibuya nezihloke kade siziphethe ekseni.
ingoma lekhulu ngempela ke ngempela umajotha amadoda eshakana ingoma ethi ngempela ekhuza ngempela ukubulala kwabantu ngempela kwamashu njengoba sazithi ngempela baphelile ngempela abantu ngempela kwamashu ngempela bebulalana bedubulana kwento embi kakhulu le ngoba ikhuziwe abasakazi bekhuzile abaculi ngisho nesilo imbala sihambelile amahosteli sikhuze sithi bafethu uma kukhona ngabonga solinye bafethu hlale phansi sikhulule indaba hayi bafethu ukuthi indaba isiyoxoxa ngebhama bafethu kubi ke lokho sidle emnyama bafethu sixweza nathi ke sithi phansi bafethu ngebhama ayikhulunywe indaba so imito ngempela njengoba ngisho ngempela action point ngempela ngomhla 23 March 2019 igama Nkosikhona ufuzo kaMthalane umfanele bonke imbili phansi andebheni kathi lapho ngamakhona siba kakhulu kwesigananda kodwa ngempela ifunda indaba zokubumbana kwehora le-11 ngempela noma kanjani nje mali gamanqa uzaphinde abuye azothi nqampuwe injalo nje ngempela ziyafika ngempela nje sazinge ngempela number 10 siqala ngempela ngayike uAli kwathi mhla number 9 kwaWahube number 8 kwayinkosi yamagcokama nalo ngempela udaba lithethebeni ngempela nje bangisho ukuthi ngempela sikhuluma ngempela ngodaba olubaluleke kakhulu ngempela sithi ngempela umehluko wothando lwamanje nothando lakudala ukuphi njengamanje kumele kwenzeke ukuthi ngempela ubhale epage lami uthi TWE production usho ngabe ke wena ke uthini umbono wakho WhatsApp wami 079 025 38 24 mangibuya nje ngala engomeni number 7 ngizabe sengifunda ngempela ama SMS akho la emsakazweni omnandi kakhulu uhamba phambili extension point number 7 Number 7.